abantwana abayingcwele sizovula ngehlabelelo 179. Ihlabelelo 179 sifundela kanje: Thixo ulilanga lethu, khanya phezu kwethu sonke. Izindlela zakho asiqedwa zokuthanda kwakho umuntu. Khanya kimi nginosizi, inhliziyo yami ikude nawe. Buyisana nawo sokhanyiso, zonke zogotshwa nguwe. Ilanga lokukhanya nguwe, ikhanyisele wena Nkosi inhliziyo yami idukile. Zonke izinhliziyo zosongwa nguwe, izithelo zokulunga abanazo kuwe Baba. Baziphiwa nguwe Nkosi, mangiphiwe nami futhi. Inhliziyo edabukileyo akanakuyidela uThixo. Inhliziyo yami mina soni idabukele wena. Lo muzi esiya kuwo angeni sono khona, kwana sono sinye qhabo. Kuyahlala izingcwele zodwa.
Sibonge uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu kaShembe. Sibonga Nkosi imini enhle yesabatha osiphe yona. Sibika Nkosi ukuthi sesingenisa inkonzo yesikhumbuzo nenkonzo yesabatha. Sicela Nkosi uba ube phakathi kwethu, umoya wakho wehlele kithi. Sizokukhuluma Nkosi kungaveli kithi kodwa kuvele kuwe. Wena uhlale ezingqondweni zethu, uhlale nasolimini lwethu. Ngelakho Nkosi igama manje uze liphakade. Amen. Lolu usuku lwesikhombisa, usuku lwesabatha, kodwa futhi usuku lwesikhumbuzo somqali wendlela yobuNazaretha, ubaba mkhulu, umprofethi u-ISAYA SHEMBE. Nginqume ukuthi ngingayikhulumi yonke indaba yakhe ngoba inde kakhulu, kodwa ngizokhuluma ngendaba yohambo lwakhe lokugcina esuka ekuphakameni eze eyofika emkhayideni. Ubaba mkhulu umprofethi u-ISAYA SHEMBE, ukuthula kube kuye, waphuma emzini wasekuphakameni wayogibela isitimela esiya kwaZulu, wayokwehla esiteshini saseSikhaweni okubizwa kuthiwa Mzingwenya. Wathi mayehla esiteshini saseSikhaweni wayesedlula emzini wakhe iBhekizitha okhona laphana eduze kwaseSikhaweni. Wedlula wayewufika eGibisile, umuzi wakhe okhona eduze kwalapha eSikhaweni. Wayeseya eNelisiwe, nayo iNelisiwe ikhona laphana eSikhaweni. eNelisiwe washumayela kakhulu, kodwa angizukuzikhuluma izinto owazishumayela. Kodwa eNelisiwe kulapha owaqala khona ukubonisa ukuthi isikhathi sakhe sesiphelile. Ngiyakhumbula ukuthi eNelisiwe waqala ukuthi ethi mayesesontweni wayesehlala phansi, wayesekhuluma ethi angisakwazi ukuba ngihlale esihlalweni ngoba inkosi isikhona. Wasuka eNelisiwe wabuyela eMzingwenya station, wayesethatha isitimela ebheke enyakatho kwaMhlabiyalingana. Wayewehla esiteshini esibizwa kuthiwa iBiyela. Lesi siteshi singama-kilometers nje ambalwa before ufike kuMkhuze. Wathi ma ehla eBiyela wayese uyashumayela lapha endaweni yakwaMyeni. Washumayela kakhulu endaweni yakwaMyeni. Kwakukhona inkosikazi eyayicele abantwana ngaphambili, eke wafika khona ngaphambili. Le nkosikazi yayiseyiletha umntwana, ithi baba ngizobonga ukuthi kubantwana engabathola nangu umntwana ngamthola. Uthi-ke umprofethi, kodwa wena wawucela abantwana ababili, futhi ezulwini kwakhishwa abantwana ababili. Manje wawusuza nomntwana oyedwa, sekumi kanjalo. Uthi-ke lo nkosikazi, cha Nkosi, ngathola yena lo mntwana yedwa.
uthi-ke ubaba mkhulu kodwa ezulwini iphutha lenziwa. Manje na lona omunye umntwana oseduze kwakho ongakhulumi uyisima kanjani? Ngoba uthi wena wanikezwa ezulwini umntwana oyedwa kodwa ucela ababili. Wayese lo nkosikazi uyakhala, wakhala kakhulu. Uthi-ke ubaba mkhulu khalelani? Uthi lo nkosikazi, yebo nkosi, ngangithola abantwana ababili amawele, kodwa ngathi uma ngisemfuleni leli elinye iwele balibulala, balifaka igade emlonyeni, bathi uma kuphila amawele amabili uzofa indoda yami. Wayese ubaba mkhulu uyabizwa lo muntu, uyambiza lo muntu omkhwenyana walendoda walonkosikazi. Ngizokukhuluma ke konke okwashiwo ubaba mkhulu, kodwa leyo ndoda eyodwa eyasalayo ngithema ngabe ngisobonjeni ngiyimantshi khona, yayise ilethwa kimi. Ngathola sekuyindoda endala enempandla. Yayise iyayixoxa-ke le ndaba nayo eyayizwa ikhulunywa ngabazali bayo. Kodwa ngicabanga ukuthi manje sewahamba emhlabeni, ngiyacabanga ngoba ngangisobonjeni eminyakeni yo-1986 ngenkathi le ndoda lena esindala ifika kimi. Ngoba ngathi mangisobonjeni ngasifuna zonke izinto nezindawo lapho ubaba mkhulu wayehamba khona. Kwakuyisonto mhla ubaba mkhulu esuka eBiyela noma kwaMyeni lapha ezansi eya kwaMhlabi yalingana kwesika Hebron. Wasuka nabantu ekseni kakhulu, wahamba ngenyawo, wathi mangabe eyofika kwaShayindoda, khona indawo lapha nokuthiwa kwaShayindoda noma kwaShayinduka ngisazi. KwaShayindoda, yes, kwaShayindoda. Kwahlwa bekhona kwaShayindoda besuka le eBiyela. Indeke indawo usuka eBiyela uya phezulu ubheka obonjeni. Base bayalala lapha kwaShayindoda. Ekseni ngomsombuluko wavuka waya enkantolo obonjini eyocela incwadi noma ipermit yokushumayela kwaMhlabi yalingana. Ngoba kwakunomthetho ukuthi uma efika endaweni ethole imvume yenkantolo noma imvume yemantshi. Wasuka-ke waya obonjeni, wafike wathola incwadi yokuthi ishumayele. Kwakungomsombuluko ngaleso sikhathi. Wasuka ekseni obonjeni baye bayohlwela eNtshongweni. Intshongweni indawo esezansi laphana. Manje na ngicabanga ukuthi sithuthuke kakhulu kuthiwa kuphi? Emakhathini flat. Kusemakhathini flat. Kodwa ayengakabe bikho emakhathini flat ngaleso sikhathi, kwakuyintshongweni. Walala lapho kungumsombuluko. Ngesikhathi ubaba mkhulu efika eNtshongweni base bekhathele kakhulu abantu, ngoba babe lokhu besukele eBiyela ngesonto. Kusebusuku balala abantu, ubaba mkhulu wangalala. Wayesehamba eyotheza inkuni ebathezela. Wayesebabasela umlilo.
Le ndaba yayixoxwa uSonia Simyeni owayehamba nawo babamkhulu, futhi yayixoxwa umbazini ngamfice saphila obunjini, kodwa uSonia Simyeni wayengasekho. Uthi-ke uSonia Simyeni ngenkathi sebekhathele kakhulu balala, kodwa ngenkathi belele ubabamkhulu bathe bembona wayese ethwele inkuni, ethwele ugodo, wafika walibeka lapha lwabaswa eduze kwabo. Wayesesuka ehamba ehlala buqamama nalapha bakhona, wayeseshaya ugubhu ehlabelela kwaze kwasa, ebabhekile bona belele, ngoba le ndawo lena asentshongweni ngaleso sikhathi kwakuyindawo eyingozi, ngoba ngicabanga ukuthi namabhubesi ayekhona khona, nezimpisi zazikhona khona. Namanje ngokwazi kwami le ndawo yonke kuseyindawo eyi-nature conservation. Ekuseni bavuka entshongweni sekungolwesibili, bebheke emseleni, bahamba, uthi uSonia Simyeni, bahamba ngalolo suku ubabamkhulu kwadabuka ibhlukwe lakhe. Uthi uSonia Simyeni kwaqala ukuthi kubonakale ubabamkhulu sengathi usekhathele. Uthi bahamba ukusuka entshongweni ngenyawo uya emseleni kwesikaHebroni, indawo ende kakhulu, futhi indawo yalaphana inehlabathi. Ngenhlanhla njengoba ngisho ngithi ngangiyimantshi khona eminyakeni yo-1986, zonke lezo ndawo ngangiye ngiyibuke, ngiyiqale, ngihambe ngemoto. Ukusuka obonjeni uya le kwaHebroni ngicabanga ukuthi u52 kilometers. Ukusuka eBiyela uya obonjeni it's just about 20 kilometers, more or less 20 kilometers. So leyo ndawo leyo yayiko close to 70 or 80 kilometers. Uthi-ke uSonia Simyeni bathi mabefika kwesikambazini sebekhathele kakhulu, bafica abantu bebaningi, ngoba abantu basebezwile ukuthi ubabamkhulu uyeza laphana. Uthi bathi babefika bafike baginqika lapha ngoba basebengakwazi ukwenza lokho, kodwa wathi ubabamkhulu akuthandazelwe igoli. Uthi bathi bayithatha ingubo kwatholakala ukuthi abasenamandla okuba belekelele ekuthandazeni. Ubabamkhulu wayese bathandazela abantu eyedwa, wabathandazela bonke labo bohamba nabo bengasakwazi ukwenza lutho sebelele. Lapho-ke kwase kungolwesibili, kwalalwa. Ekuseni ngolwesithathu ubabamkhulu wavuka wayobhabhatisa abantu ababeko 8. Nempela wababhabhatisa ubabamkhulu laba bantu kwesikambazini abawu-8. Sekungosuku lwesithathu manje, kungolwesithathu. Bathi mabebuya ukobhabhatisa, uthi uSonia Simyeni nombazini kwasekuqala umgidi lowo wokugcina kababamkhulu wawusemzini kaMbazini. Uthi uMbazini uma engixoxela lento, ngoba wayekhona uMbazini kwakuligagu wayeseyikhehla ngenkathi ngihlangana naye, kodwa wayesuke engilinganisele ukuthi ubabamkhulu wayesina kanjani. Uthi-ke uMbazini yasina lensizwa yasezulwini, besina nayo, behlabelela isihlabelelo esithi sawubona kuphakama, sawubona Judiya.
uthi yasina yaya phambili yaya emuva yaya phambili yaya emuva uthi yayisuka yayisigxuma iya laphana uthi yayisithi ho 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 seniyangcinela bafana ngoba sengimdala kodwa nizongibona kusasa sengibathe ibhantshi elisha. Uthi-ke baqeda ukusina ngolesithathu kwathi ebusuku bathatha uhambo futhi olubuyela eMkhuze lapha ababeyothatha khona isitimela esesibheke kwaZulu. Bafika ekuseni ngolwesine eMkhuze belokhu besuke eMsileni basithola isitimela esibheke kwaZulu behla kwaMbonambi sesikhohliwe isiteshi sakhona kodwa kwaMbonambi. Uthi umbazini bathi mabehla bafica sekunamanazaretha alinde ubaba mkhulu base bayahamba nawo sebebheke eMkhayidini. Uthi base bethola imbongolo wese ubaba mkhulu egibela kuyo hamba naye segibele imbongolweni. Manje sebehamba nabantu abasuka eMkhayidini. Uthi-ke umbazini bathi mase beyongena eMkhayidini abantu baseMkhayidini base besike ilala balibaka phansi. Ubaba mkhulu wangena eMkhayidini egibele imbongolo amanazaretha esebeke ilala phansi. eMkhayidini ke likhona ilala kakhulu liningi. Iyayimangalisa lento ngoba noJesu mhla engena eJerusalema okugcina mangikhumbula kahle wangena egibele imbongolo wafica abalandi bakhe sebebeke ilala na kubaba mkhulu kwaba njalo. Wafika eMkhayidini egibele imbongolo sekubekwe ilala wangena ngalo kodwa bathi isimangaliso asenza wathi mayefika esangweni laseMkhayidini wayesehle embongolweni wayese efika elala phansi elala ngesisu esangweni. Bathi ke yabamangalisa lento ukuthi isho ukuthini. Wayese uyafika eMkhayidini akuzange kwathatha izinsuku ezinkulu noma eziningi ubaba mkhulu eseMkhayidini. Wayese eqala eba nomkhuhlane. Lo mkhuhlane wamthatha njengamandla watholakala eselele engasakwazi ukuvuka eMkhayidini. Ngenkathi ubaba mkhulu egula nomfundisi uMngoma naye wayegula eselele engasakwazi ukwenza njani. Kodwa wahamba wawubikelwa ubaba mkhulu ukuthi unomfundisi uMngoma baba uyagula ulele phansi. Ngenkathi ubaba mkhulu ezwa ukuthi umfundisi uMngoma uyagula waba usiyavuka waya kumfundisi uMngoma. Bathi wafike wambiza wathi Mngoma uyakwesaba yini ukufa? Wayesethi Mngoma awuzukufa ngoba wena kufanele ukuthi ungcwabe mina. uMngoma uthi ngenkathi ubaba esho njalo ubaba mkhulu wavele uMngoma waphila ngaso leso sikhathi. Uthe mayephila ngaleso sikhathi uMngoma ubaba umkhulu walala wagula akagulanga isikhathi eside mhlawumbe kwaba amasonto amabili or so. Kwathi mhla ka1 kuMeyi 1935 kwakungolwesithathu ngoba amanazaretha ayengakanaki ukuthi lokhu kugula kababa mkhulu
sengaze kube ukugula okumthathayo emhlabeni. Kodwa mhla ka 1 ubaba mkhulu wabiza umabhalane wakhe. Uma embiza umabhalane wakhe wayese ebhala inkulumo. Uthi ke ubaba mkhulu mayibhala lapha uthi inyama yami ikhathele izongena ethuneni, kodwa umoya wami uzovuka bembathe inyama entsha. Kwaphakade bengizelwe nanini ngiyokuba khona. Uyaqhubeka ke ubaba mkhulu uthi vusa omunye endlini yami umgcobe ngamafutha aphatha abantu bakho. Uma le ntombazana ibona ubaba mkhulu ethi akayabhalela amazwi yethuka, yayisiya kubafundisi, umfundisi umngoma ithi hayibo, ngibona ubaba ekubhala kanjena, ngabe ubaba useyahamba nemhlabeni. Athuka kakhulu onke amaNazaretha. Ngakusasa ngoLwesine uthi uDlamini owayengixoxela naye wayikhona, uthi kwakhala insimbi ka7 yokungenisa inkonzo. Ngaleso sikhathi inkonzo yasekuseni yayingangeni ngo9, yayingena ngo7. Uthi ngenkathi kukhala insimbi yokungenisa inkonzo wayesebabiza ethi abangayingenisa inkonzo, kodwa abalindele isikhathi lapha umphefumulo wakhe uzophuma khona. Leso sikhathi umphefumulo wakhe uzophuma khona koba isikhathi lapho abayomkhumbula khona, futhi kube isikhathi lapho inkonzo yasekuseni iyoba khona, nangesikhathi lapha uyothi mayesehambile emhlabeni isidumbu sakhe sibe phansi, sehliswe phansi, ngoba isikhathi lapho amaNazaretha ayomkhumbula khona. Uthi ke ubaba mkhulu, ngalezo sikhathi niyakungikhumbula nami uNkulunkulu lapha oyongibeka khona ngiyakunikhumbula. Noma uNkulunkulu uyongibeka elangeni, noma uyongibeka enyangeni, noma uyongibeka eningizimu, noma uyongibeka enyakatho, noma uyongibeka empumalanga, noma uyongibeka entshonalanga, lapho ubaba uNkulunkulu uyongibeka khona, niyothuma ningikhumbula nami bese ngiyanikhumbula. Isona ke lesi sizathu esiyenza ukuthi makushaya u9 ekseni bese siguqa sikhumbula ubaba mkhulu. Uma kushaya u6 ntambama ngoba isikhathi lapha isidumbu sakhe sehliswa khona bese siyaguqa sikhumbula ubaba mkhulu. Akuyona into esayisuka nje, yasho yena esaphila ukuthi sikwenze lokho. Into ke iyayingimangalise ukuthi waye umuntu onjani umuntu ngo7. Kufanele ukuthi umuntu wasemhlabeni ngo7 wayese eshawa uvalo lokufa. Kodwa ubaba mkhulu uthi thathani iwashi nibeke eduze kwami, nibheke ukuthi umphefumulo wami uzophuma nini. Nesikhathi kuphuma umphefumulo wami bese leso sikhathi niyasiqopha. Nami lapha uNkulunkulu oyongibeka khona ngiyonikhumbula ngaleso sikhathi. Uthi uDlamini uJosephat umalume wami owayengixoxela le ndaba, uthi ngangise umfana, sasingabafana, wamusha umfana wayenayo. Uthi kwakhethwa mina ukuthi ngihambe ngihlale eduze kwababa mkhulu. Uthi uDlamini ubaba mkhulu
waphuma umphefumulo ekhona ehleli eduze kwakhe, ngoba wathi akukhetha abafana ababili bezohlala eduze kwakhe beze newashi bebuke isikhathi umphefumulo wakhe ozophuma ngaso. Uthi uDlamini wahlala la eduze kwakhe newashi. Uthi kwathi mase kuzoshaya u9, uthi ngoba wayilele, uthi wayese uyaphaphama, uthi wayesethi hawu ngikuphi la. Uthi ngenkathi esho njalo uthi wathula isikhathi eside, uthi wathula engacwayisi. Uthi wathi esuka wayebuka empumalanga, waphenduka wabheka entshonalanga, waphenduka wabheka enyakatho, waphenduka wabheka eningizimu. Uthi ephendula ikhanda nje kodwa esehleli ethula. Uthi wayesehleli ngesinqe ngalesikhathi kwenzeka leyo nto. Uthi wathi esuka wase ngathi uyalala. Uthi wase uyavevezela umzimba wakhe. Uthi wase uyaphuma umphefumulo wakhe ngo9 ekseni mhla ka2 kuMeyi 1935. Ngithena angiyikhulume le ndaba okokuqala ngiqondise indaba yabantu ababethi uShembe wandiza, ukuthi leyo nto leyo iyinto eyakhiwa ayikho, ngoba isikhathi manje sokuthi ubuNazaretha siqondise. Ngiyafisa ukuthi futhi ngikhulume kakhulu mhla njengoba namhlanje kumhla ka2, njengoba kumhla ka2 namhlanje na ubaba mkhulu nangu useduze kwami. Ngiyazi ukuthi ukhona, ngiyazi ukuthi nobaba ilanga ukhona, ngiyazi nokuthi nenyanga yezulu bakhona. Ngiyafisa ukuba ngikhulume kokuqala le ndaba eyayijwayele ukukhulunywa amaNazaretha nabantu bakwaShembe, ukuthi ngenkathi ethi ubaba mkhulu vusa omunye endlini yami, wayechaza ukuthi ubeka umthetho ukuthi umuntu oyohola ibandla lamaNazaretha kuyoba umuntu wakwaShembe. Okokuqala kuyinto ecacile nobaba ilanga wayisho, wathi umthandazo wayo inkosi uma isizohamba emhlabeni. So le ndaba yokuthi vusa omnye endlini yami iwumthandazo, kusho yena ubaba ilanga ukuthi kwakumthandazo. Angazi ke ukuthi umthandazo uphenduka kanjani ube umthetho. Okwesibili okuyexake kumaNazaretha nabantu bakwaShembe ukuthi kanti leli bandla limi kanjani, ubani kanti oyayikhethe umuntu ukuthi ehole leli bandla. Kodwa kukhona into eyakhulunywa ingilosi kithi, ngoba ingilosi mayisikhuluma iyayikhuluma iqondise kithi, ithi ngiyangizwe nithi ubaba mkhulu wathi vusa omunye endlini yami. Ithi bese nithi lokho kuchaza ukuthi wayebeka umndeni wakwaShembe ukuthi emva kwakhe uhole ibandla. Ithi ke ingilosi kumthandazo weSabatha uthena ubaba mkhulu, khumbula indlu kaDingana nosenza ngakhona uyibuthe ekuchithekeni kwayo.
ithi ingilosi kithi uma ubaba mkhulu ethi khumbula indlu kaDingana noSenza ngakhona, wayechaza ukuthi uNkulunkulu ekhumbule indlu nkulu yini. Sithi thina cha, uthi wayechaza ukuthini. Sithi wayechaza ukuthi ekhumbule amazulu onke. Uthi-ke lengilosi uma ubaba mkhulu ethi khumbula indlu kaSenza ngakhona noDingana wayechaza amazulu, kwenzeka kanjani ukuthi uma esekhuluma ngendlu yakhe bese kuba indlu nkulu yakwaShembe kungaba yiwona amaNazaretha? Ithi ingilosi angithi niyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ubaba mkhulu wayekhuluma namaNazaretha wayethi batabami. Angithi niyazi ukuthi ubaba mkhulu noma isiphi isikhathi noma ekhuluma nomuntu omdala wayethi mayekhuluma naye ethi mntanami. Ithi-ke wakuyeka nini lokho ukuthi uma ekhuluma ngomntanami ukhuluma ngamaNazaretha? Iyaqhubeka ingilosi ithi angithi ubaba ilanga wanitshela ukuthi ubaba mkhulu wathi egula kakhulu, wathi ubaba mkhulu mayobikela wathi mina nginamntwana, mina bami abantwana bafa, mina abami abantwana amaNazaretha. Uthi-ke kwaqala nini ukuthi bese kushintsha lokho ebesethi ma ethi endlini yami bese lokho kuchaza umndeni wakhe? Nani-ke namuzwa yini ubaba omkhulu nangolunye usuku ekhuluma ngomndeni wakhe? Ukhona yini nje intshumayelo laphena-ke namuzwa ubaba omkhulu ekhuluma khona ngomndeni wakhe? Ngithi-ke lokho ngikukhuluma ngoba kwakhulunywa ingilosi ukuthi lezi zinto zikababa mkhulu kufanele ukuthi iqondiswe. Ngiyafisa ukuthi njengoba kumhla ka-2 kuMeyi ngikhulume ngobuNazaretha ngoba ngithunywe ukuthi ngikhulume ngakho. Ngiyafisa ukuthi ngikubeke kubaba mkhulu ukuthi ngithole izinhlamba ezinkulu ngokuthi ngithathe lo msebenzi engawuthunywa uye ubaba mkhulu. Ngithathe lo msebenzi engawuthunywa uyena ubaba Ilanga. Ngihlale ngisho ngithi ngangiyiswenkele, ngiyayikhumbula nesisudu engangiyifakile nemoto ngase ngiyidumisile ekuseni mhla ka-10 mhla ka-4 kuJanuwari 2010 kufika ingilosi ingitshela ukuthi uShembe othena angakhe leli bandla lamaNazaretha kabusha. Ngiyafisa ukuthi ngicacise ukuthi igunya lini elenza ukuthi ngime phambi kwababa mkhulu ngikhulume lento. Oqala ingilosi yafika yangichazela, sasina nangumkhokheli, yathi kwafika isithunywa zasezulwini zafika kubaba mkhulu esaphila la emhlabeni, zathi leli bandla lakho, leli bandla olakhile lizohamba lihambe liphele, leli bandla likaJehova lizohamba liphele, kodwa liyoqedwa inzalo yakho. Uthi-ke ingilosi mayikhuluma le ndaba ithi zase ubaba mkhulu ziyambuza izithunywa zasezulwini ukuthi uzoyivimba kanjani lento ezohamba ihambe yenzeke. Ithi ingilosi wayesethi ubaba mkhulu ngicela uNkulunkulu ukuba angibusisele lo mntwana bese kuthi enzalweni yakhe ekhethe umntwana ukuthi engasiyena owakwaShembe ngesibongo,
kodwa abe nomoya kaShembe, kube uyena olungisa le ndaba kaNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ekutshela ukuthi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla lamaNazaretha uNkulunkulu ukubeke kuwe, wayikhuluma indaba endala, ubaba mkhulu owacela uNkulunkulu ukuthi umama wakho ezale umntwana ozolungisa lento kaNkulunkulu. Ngakho-ke awukwazi ukuyibalekela. Ngithena njengoba kumhla ka-2 kuMeyi ngikhulume lento, ngiyiqondise ngoba inikezwe mina ukuthi ngiyiqondise. Ibandla lamaNazaretha akusilona ibandla, kodwa inkolo efana neIslam. Njengenkolo kufanele ukuthi ubuNazaretha buhlale emhlabeni mhlawumbe iminyaka ezinkulungwane ezizayo kukhona. Njengamanje na simbalwa ngoba yonke into uma iqalwa nomlilo ulayithwa ngumetshisi ibancane, kodwa leli bandla lasezulwini lizohamba lihambe libe likhulu ligcwale umhlaba wonke. Leli bandla liyohlala emhlabeni iminyaka ezinkulungwane engaphezulu kwalo minyaka elaqala ukuba khona kusukela kuMose. Lisazoba into enjalo leli bandla. Ngakho-ke uma ngabe leli bandla lizoba njalo kulesikhathi samanje, kunikezwe mina ezulwini ukuthi ngiliqondise. Ngifuna ukuthi ngiliqondise namhlanje kuyisikhumbuzo sikababa mkhulu. Ngiliqondise ubaba mkhulu ekhona ngoba ngathunywa uye ukuthi ngiliqondise. Abantu abayazi indaba kaNkulunkulu bonke. NamaNazaretha akayazi indaba kaNkulunkulu, namaKristu akayazi indaba kaNkulunkulu. Kodwa lokhu okwasho ubaba inyanga yezulu nalokho okusho ingilosi ukuthi ubuNazaretha ukuwa nokuvuka kwakho kuyobuzwa kimi. Namhlanje ngifuna ukuthi ngikuvuse bonke abantu belalele. Ngathi ma ngibuza engilosini ukuthi njengoba ngingayisiyena wakwaShembe ngizolihola kanjani leli bandla. Ingilosi yangiphendula ngolaka, ayikaze ingilosi ingiphendule ngolaka, kodwa ngalolo suku yangiphendula ngolaka. Yabonakala ukuthi iyadinwa. Yathi ingilosi akashongo ubaba ilanga ukuthi hola ibandla lakwaShembe, kodwa uthena makhele ibandla likaJehova. Ngiyafisa ukuthi amaNazaretha eqonde lokho ukuthi yathi ingilosi akashongo ubaba ilanga ukuthi hola ibandla lakwaShembe, kodwa wathi ubaba ilanga makhele ibandla likaJehova uhole lona. Leli bandla ibandla likaJehova, akulona ibandla lakwaShembe. Uma ngithi ngifuna ukuthi lento ngiyiqondise, ngisho ngoba ngitsheliwe angiphuphanga ukuthi ibandla lamaNazaretha uma like labasesimeni sokuthi liwe, imina ekufanele kubuzwe kimi.
uma futhi libandla lamaNazaretha ligcinela khuphuka leso sibusiso futhi siyokwehlela mina naleyo nhlanhla nalokho kubongwa kuyovela kolethwa kimi. Ngakho ke kuwumsebenzi wami ukuthi leli bandla likaJehova hayi ibandla lakwaShembe, ibandla likaJehova liqondise. Ingilosi yathi ibandla lakwaShembe liyeke, wena bhekana nebandla likaJehova, ngoba ubaba mkhulu wakubhala phansi wathi leli ibandla likaMdali wezulu nomhlaba. Ibandla labantu, ibandla lemndeni hlukana nalo, kodwa wena ubhekane nebandla likaJehova. Uma ibandla liba ngelomndeni lihambe ngisho ngabe beliqale elinge likaNkulunkulu kuphele ubuNkulunkulu kulo. Ziningi izinto ezenzekayo ebandleni uma liba ngelomndeni. Maningi amabandla omndeni akhona kodwa anganabo ubuNkulunkulu. Afana nje nama-organization asemhlabeni. Noma ibandla lomndeni lingaba likhulu kangakanani, kodwa okusalayo ukuthi ibandla lomndeni. Kukhona ibandla elikhulu lapha eSouth Africa, ibandla lase-ZCC. I-ZCC abancane kabi abantu abazi ukuthi i-ZCC yini, kodwa leli bizwe kuthiwa elakwaLehanyana ngoba ibandla lomndeni. NelakwaShelembe kuthiwa ibandla lakwaShelembe ngoba ibandla lomndeni. NelakwaShembe kuthiwa ibandla lakwaShembe ngoba ibandla lomndeni. Inkinga yebandla lomndeni, ngaphandle kokuthi liba ibandla lomndeni, kuye ukuthi abaholi balo bese beba uNkulunkuluwana wabalandeli babo, bese bekhohlwa uJehova. Inkinga yokuqala leyo ebakhona ebandleni lomndeni. Ibandla lomndeni, inkinga yesibili, alikwazi ukuthi lithathe umhlaba wonke ngoba lingelomndeni. Uma ungase ulinganise ngebandla lakwaHlonyana, ibandla lakwaHlonyana linabantu abazigidi, lingaphezulu kwebandla lakwaShembe, kodwa alikho lapha eNatali, alikho kwamanye amazwe. Bengaba khona nje ababili abathathu, kodwa yonke i-concentration yalo ilapho elikhona ngoba ibandla lomndeni. Kodwa ibandla likaJehova lidinga ukuthi wonke umhlaba ube nalo ngoba ibandla likaNkulunkulu, ibandla wonke umuntu okhona emhlabeni okufanele ukuthi ekholwe kulo, ekholwe uNkulunkulu. Akulona ibandla okufanele ukuthi kukhonjwe umuntu wasemhlabeni ukuthi ukukholwa kwethu kukulowa muntu, hayi likaNkulunkulu. Futhi amabandla omndeni ngaso sonke isikhathi abanembango, and akufanele ukuthi ibandla likaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi liba nembango. Ngoba akusilona ibandla lomuntu likaNkulunkulu. Ngakho ke asikho isidingo sokuthi ibandla likaNkulunkulu libe nombango wezikhundla. Ngiyafisa ke ukuthi ngikubeke ukuthi nginikiwe igunya ezulwini lokuthi ngiyiqondise lento engizoyiqondisa. Ingilosi iyake yakhuluma yathi
ihlazo leli lokuthi onke amabandla abantu kufanele njalo ehambe bese ephenduka eba amabandla emndeni. Onke amabandla abantu abamnyama kufanele ehambe ebe nembango. Yathi ukuzwe nje ukuthi eWeseli kunembango yobuholi bakhona. Uyamazi yena umholi waseWeseli ukuthi ubani? Uyamazi yena umholi waseLuthela ukuthi ubani? Ungasho ukuthi ibandla laseWeseli lisendaweni ethize. Ibandla laseWeseli semhlabeni wonke. Ibandla laseLuthela semhlabeni wonke. Why? Because linobuholi obakhiwe ngendlela eqondile. Linobuholi obakhiwe ngendlela eqondile. Ithi-ke ingilosi lokhu kubekwe kuwe ukuthi uqondise. Lingaphinde ibandla likaNkulunkulu litholakale libizwa ngebandla lomndeni. Lingaphinde ibandla likaNkulunkulu litholakale linembango. Nalowo ethi mina umholi, nalowo ethi mina umholi. Namhlanje nake ngifuna ukuthi ngiqondise lokho. Nami nginabantwana. Nangomnye phambi kwami. Wakhula phambi kwami. Wafika kimi enza ama-class aphansi e-high primary. Wakhula. Waze waqeda umatric. Akakaze eze ngihluphe. Noma ngiqala leli bandla bengiqale khona. Waqala ewumshumayeli. Waba umvangeli. Waba umfundisi. Unama qualities onke e-leadership. Usebenzile waphatha ukhozi for 10 years. Akakaze kuze kusoleke i-leadership yakhe. Kodwa ngiyafisa ukusho namhla ukuthi angeke ebe umholi waleli bandla ngoba uzalwa yimi. With all the qualities onawo ngeke ebe umholi waleli bandla ngoba uzalwa yimi engimholi. And kuleli bandla engililungisayo namhlanje na akawababikho umholi walo oyozala umholi. Akawababikho umholi walo oyoba nomfowabo omholi waleli bandla. Akawababikho umholi wayo oyoba nomuntu nje oyisibongo sakhe esifanayo. Kuyaphela namhlanje lokho. Kuzofakwa na kwi-constitution yebandla ukuthi ukuze leli bandla liqonde aqale ngami ngoba kuthunywe mina ukuthi lento ngiyiqondise. Uma ngingayiqondisi lento khona isisho sasenkantolo esithi justice must not be done but it must be seen to be done. Ngamanye amazwi uma ngabe uthi into isemthethweni iqondile ayingaba semthethweni ngokuthi wena uyazi ukuthi isemthethweni kodwa abantu ababone ukuthi isemthethweni. Uma ngithunywa ukuthi angiphume kule mndeni yakwaShembe ngoba indaba kaNkulunkulu ayisaqondile bese nami futhi ngiphuma ngizokwakha ibandla lakwaMpanza. No matter ukuthi ngilakhe ngomuntu oqonde kanjani but justice will not be seen to be done. Ithi ngilosi ezulwini kwabonakala ukuthi kwenzeka iphutha ukuthi uma ubaba mkhulu engwakwaShembe bese wonke umndeni wakhe uba ngwakwaShembe ngoba manje na sebeclaima into abangayinikwanga ezulwini. Abakunikwa ngezulu kodwa bayaclaima ngesibongo.
ngakho ke kusukela namhlanje kuqale ngomndeni wami. My son qualifies ukuthi ebe umholi waleli bandla, but he will not be because he is my son. Ngoba uma ngibeka owami kothi emva kwesikhathi mase kuqhamuka abanye abaholi sebebeka amadodana abo bese kuthi mangabe sekuthiwa kuyakhulunywa bese bethi hayi umholi omkhulu waleli bandla naye wabeka indodana yakhe. Njengoba siyosisho nje sithi nobaba mkhulu wabeka amadodana akhe. That's why kwafika izithunywa zasezulwini zathi uyayibona ukuthi kuzohamba kuhambe kubuye kanjani, uyoyilungisa kanjani lento. Kwabuzwa kanjalo kwathi uyoyilungisa. Kusho ingilosi sithi izithunywa zasezulwini zabuza umprofethi ukuthi uyoyilungisa kanjani lento. Uthi ke wayesethi umprofethi esekhomba umama waye eyi-orphan kodwa adoptho baba mkhulu wathi ngicela uJehova ukuba angibusisele lentandane yami, bese kuthi esiswini sayo uJehova akhethe umntwana okuyothi engasiyena owakwaShembe kodwa ebe nomoya kaShembe, bese kuba uyena olungisa lento. Ngitshelwa ingilosi hayi ngilele imi phambi kwethu isitshela lento. Yayisithi ke ilungiseke lento. Kubhekwe wena ezulwini ukuthi uyilungise lento. Ibandla likaJehova alibe ibandla lakaJehova. Kungathiwa ibandla likaJehova ibandla lakwaMpanza. Ibandla likaJehova ibandla lakwaMkhize. Ibandla likaJehova ibandla lakwaShembe. Ayiphele, and the only way eyokwazi ukuthi iqede lento ukuthi engababikho umholi oyobeka indodana yakhe noma umfowabo noma umuntu wakubonga isibongo ukuthi ebe umholi webandla. Akube semthethweni ukuthi uma umholi ingane yakho ayikwazi kuba umholi, no matter how he qualifies ukuthi ibe umuntu umholi, ayikwazi kuba umholi. Ngoba immediately iba umholi sekuzoqala ipresidency. Mase kuqala ipresidency bese abantu beba nebandla likaNkulunkulu elibizwa kuthiwa ibandla lakwaMpanza. Ibandla likaNkulunkulu ibandla lakwaShembe. Ibandla lakaNkulunkulu ibandla lakwaMkhize. Angazi noma lehanyane ibandla lakaNkulunkulu yini, kodwa ngikhuluma ngamabandla okuyekuthiwa amabandla kaNkulunkulu. Ngoba kubhaliwe ukuthi ibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Njengoba kuyibandla likamenzi wezulu nomhlaba, we must expect ukuthi kuyohamba kuhambe kube nomholi lapha, ngisho oqhamuka eNigeria, ngisho oqhamuka eAmerica. Namaweseli anamaholi abanjalo. Kuba khona abaholi bama-regions, kube khona amaholi eyiqhingi, bese kuba khona umholi omkhulu. Kodwa asimazi, because i-concentration yethu ayikho kubaholi kodwa ikumholi omkhulu wasezulwini. Bonke abantu abangamaNazaretha i-concentration yabo must be kumdali wezulu nomhlaba, as taught by the prophet Isaiah Shembe, ukuthula kube kuye. That thing must not change. Ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi lokho ukuthi kusukela namhlanje ngoba ngithunyiwe ezulwini ukuthi ngiyikhulume lento, ngithi akakho umuntu oyohola leli bandla bese indodana yakhe ihole ibandla noma ingaqualifya kanjani, ngoba immediately abantu beba abaholi bakaNkulunkulu bese kuba amadodana ababaholi, kuvele kuthathwe zonke idakwa. Umuntu engakaze eze eyihlanganise nebandla kodwa uyatholakala usemi phambi kwebandla, akazi nokuthi uzokhulumani ngendaba kaNkulunkulu, njengoba kwenzeka nje kwaShembe. And that thing must stop. It must stop.
Eyibandla likaNkulunkulu akusoze kwathathwa indodana yomholi waba ulokhuza umholi, noma ngabe egude enjani uyonikezwa umsebenzi enze yonke into kaNkulunkulu uma ekholiwe. Uma engathanda ukukholwa ehambe eyozenzela izinto zakhe, kodwa umuntu akangaba ingxenye yokukholwa by virtue of uyise. No, umuntu akayimele ekukholweni. Ngamele ekukholweni. Hayi ukuthi sekufanele ukuthi mangifa bese kuhambe kufunwa amadodana ami ezophatha leli bandla, engakaze azilutho ngaleli bandla. Kodwa ngithena ke angiqale kumuntu oqualifiyayo ukuthi elihole leli bandla. Kodwa because he is my son, he disqualifies ukuthi ehole leli bandla, ukuze ngibe isibonelo sengikushumayelayo. Kungathiwa kusasa no naye uMpanzi uyafana nje nalaba bakwaShembe, naye waphuma kwaShembe ngoba ethi lento kayiqondile, naye wahamba wawuqale yakhe. Lento lena akusiyona yami, lento ngekaNkulunkulu. Ukuze ngime lapha kwafika ingilosi, ayifikanga ngephupho, yafike yama phambi kwethu yathi uyathunywa ukuthi wenze lento. Ayizange yafika ngephupho. Lento akusiyona yami. Njengoba ngiphambi kwenu njena ngizokwedlula emhlabeni. Uma ngedlula emhlabeni akuchazi ukuthi lento kaNkulunkulu izobe siphelile ngokudlula kwami emhlabeni. Kodwa into ebalekile ukuthi kulesi sikhathi samanje uNkulunkulu engithumile ukuthi ngilungise lento, ngilungise. Ngingathi mase ngingiyalana bese ngithwala amacala ukuthi wathuma ukuthi yenze lento, wayenza kanjani. Ngiyochaza uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngayenza kanje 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 kanje. Kukhona ukukhuluma okukhulunywa amaNazaretha nabanye abantu bethi umuntu wesifazane akakwazi ukuba ebe umfundisi noma ehole ibandla noma eme phambi kwebandla. Ngiyayazi leyo nto ukuthi uPaul wayikhuluma, kodwa thina lapha ebandleni lamaNazaretha asiqhubi ngemfundiso kaPaul eyiphambana nomthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu akaze ekhulume ngokuthi abantu besifazana abakwazi ukuba abafundisi. Okuseqinisweni eBhayibhelini kuvezwa abaprofethi abawu5 besifazane. Omunye wabo akagcinanga nje ngokuba ebe umprofethi, waba ileader yesizwe sakwa-Israyeli. Uma ufunda u-Exodus 15 verse 20 kuthi uMiriam umprofethikazi, udadewabo ka-Aroni, waphatha isigubhu ngesandla sakhe. Bonke abesifazane baphuma emva kwakhe bephethe isigubhu besina. uMiriam umprofethikazi, uMiriam wayudadewabo kaMose, ka-Aroni noMose, eyumdala, wayewumprofethikazi. Kuthi-ke lapha-ke waphuma nesigubhu namakhosikazi basina. Ngiyaxake ukuthi uma ngabe sithi thina amaHebheru ayengabelungu, wake wezwa kuthiwa abelungu basina. Abasina belungu. Even kuma-creeds abo bakubekile ukuthi ukusina akakustophishwe ngoba ukusina ngokwabantu abamnyama. Ngisho abelungu beshada abasini. Abasini. Ngisho amaKristu uma eshada kufanele eshaye imbholoho ngoba ayikho kubo iculo lokusina ebuKristwini ngoba ubuKristu kwabelungu. Akukho abelungu abasini. So uMiriam wayumprofethikazi. Kubahlulela 4 verse 4 ukuthi uDebora umprofethikazi umka Lapidoti wahlulela uIsrael ngaleso sikhathi.
uDebora wayumprofethikazi eshadile engumkaLapidoti. Kodwa waba umprofethi uDebora, wangagcina ukuthi ebe umprofethi, waba ileader yama-Israelites, waba umehluleli wakwa-Israyeli, umprofethikazi, inkosikazi eshadile. Kodwa uNkulunkulu wayekhuluma naye ngoba umprofethi umuntu okhuluma nakho. Uma ufunda incwadi yamakhosi esibili isahluko 22 verse 14 kuthi base behamba oHilikiya umpristi noAhikamu noAkibhori noAyaya baya kuHulida umprofethikazi umkaShalumi indodana kaThikiva. uHulida wayumprofethikazi kodwa eganile eyinkosikazi yomuntu. Kusho eBhayibheli lento engifunda eBhayibhelini. KuNehemiya 6 verse 14 kuthi ngakhuleka ngathi khumbula uNkulunkulu wami oTobiya noSanibhalati ngalezo zenzo zabo nomprofethikazi uNoyadiya nabanye abaprofethi. uNoyadiya wayumprofethikazi, kwakumuntu wesifazane. Ku-Isaya 8 verse 3 kuthi ngase ngiya kumprofethikazi wakhulelwa wazala indodana, wayesethi uJehova kimi biza igama layo ngokuthi uMahere Shalali Hashibazi. U-Isaya umprofethi, uNkulunkulu wamthumela kumprofethikazi. Angazi ukuthi lo mprofethikazi wayemi kanjani, kodwa kubhala ukuthi wayemprofethikazi. Waba unkosikazi wakhe, wahlangana naye, wakhulela umntwana. Lo mntwana lowo waqanjwa uNkulunkulu. People don't know all these things. Bavele beqhamuke nje sebethi hayi awukwazi ukuthi ulokhuza umuntu wesifazane ebe ilokhuza, ebe umfundisi. Ku-page 126 wencwadi kaMnyando ethi izinkulumo zenkosi ilanga, uthi ubaba ilanga, ingakho ngihlale ngisho ngithi funane abefundisi abanomoya kaShembe, noma bebancane ngeminyaka nibafundise. Namakhosikazi nawo angaba abefundisi, kodwa nifune abefundisi abanomoya kaShembe. Kusho lapha uShembe ubaba ilanga, uthi namakhosikazi engaba abafundisi. Ngiyafisa ukuthi ngicacise lokhu ukuthi kuleli bandla lamaNazaretha kaNkulunkulu, kuleli bandla likaJehova, abagcotshwa besilisa nabagcotshwa besifazane koba 50-50. 50-50. Nabagcotshwa besifazane makufika isikhathi bayoba abafundisi, kodwa noma bengakabayibi abafundisi kodwa bangabagcotshwa njengabantu besilisa 50-50. Ngoba uma ngabe abantu besifazane ungabafake ezikhundleni, kulula ukuthi ibandla liwe. Kulula ukuthi noma yipi organization iwe uma enganabo abantu besifazane. This has been proved. Ngoba abantu besilisa banezinto eziningi other than leyo nto, noma ngabe kuba nezikhundla, into abayijahayo ukuba befune izikhundla bewise ilokhuza inhlangano. Ngakho-ke kuleli bandla kusukela namhlanje na kuze kube ngunaphakade, ngaphandle makufika uNkulunkulu efike kuphikisa,
leli bandla liyoba nabafundisi besifazane abayoba 50-50. Ngifuna ukuthi lento ngiyicacise kahle. Uma mina ngihamba emhlabeni nomkhokheli ehamba emhlabeni, umuntu oyohola leli bandla uyokhethwa ingilosi ngoba iyobe isakhuluma nathi. Kodwa emva kokuba ingilosi sesihambile emhlabeni, I'm not sure ukuthi ingilosi iyobe isekhona yini ngoba ingilosi ayihlali ihlala kubantu ihamba nakubaba mkhulu yayikhona kodwa yahamba yagcina iyangaqhamuka komunye umuntu. Kodwa emva kwethu umholi waleli bandla uyokhonjwa ngokwe-constitution. Kuyohlangana abagcotshwa 50 amakhosikazi, 50 amadoda, bekhombe umuntu ozohola kubagcotshwa. Angeke umuntu kuleli bandla oyovele esuke nje entabeni bese kuthiwa uhola leli bandla. Umholi waleli bandla uyoqhamuka kubagcotshwa, ekhethwe ngabagcotshwa. Ngokuthi abagcotshwa mase behlangene bebona ukuthi that person is fit ukuthi esihole because of this and that and that. Uma kunesidingo kuyoba nelokhuzane ne-close ballot or whatever you call it. Kodwa umholi waleli bandla uyokhethwa ngabagcotshwa ukuze lento kaNkulunkulu siyiphathe kahle. Ukuze lento kaNkulunkulu kuphele eminyaka mhlawumbe eko-5,000 ikhula ingazange yaze yalimala. Ukuze leli bandla kungenzeki ukuthi kuthiwa ibandla lakwaMpanza, ibandla lakwaShembe, ibandla lakwamkhize, whoever is. Ngithi kuleli bandla akasoze umuntu obe umholi kwase kuba ingane yakhe noma umfowabo noma ngomunye umuntu wesibongo sakhe oyohola leli bandla. By that we are sivika ukuthi kungenzeki ukuthi kuleli bandla kube nesibongo ngokuklema ukuthi kufanele ukuthi kube yimi. It must never be kufanele ukuthi kube yimi. Kufanele kusho abagcotshwa ukuthi kufanele kube uwe. Kufanele kusho uNkulunkulu ukuthi kufanele kube uwe. Njengoba ngimi lapha njena kwasho ubaba ilanga ukuthi kufanele ngiholele leli bandla. Yebo kwasho ubaba mkhulu, kwasho ubaba, kodwa izwe lafika nengilosi eyenza ukuthi ngize ngiqalele ibandla. Kwafika ingilosi yathi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga uthi makhele indlu kaJehova. Nangu baba mkhulu ukhona lapha phambi kwami, ngithi Nkosi sengiyakhile ke indlu kaJehova le enangithuma ukuthi ngiyakhe. Ngicela ukuthi mina nibheke leli bandla alihlale njalo libandla likaJehova, kulibandla likaMdali wezulu nomhlaba. Alingabayilo ibandla lakwaShembe, alingabayilo ibandla lakwaMpanza, alingabayilo ibandla lwanoma isiphi isibongo, kodwa akube yibandla lakaJehova. Akuphele ukuthi khona ibandla lakwaShembe, akuphele ukuthi kukhona ibandla lakwaMpanza, kodwa leli bandla akube yibandla likaJehova, kube yibandla likamenzi wezulu nomhlaba, igama lalo amaNazaretha. Ilona gama leli esinikezwe ezulwini ukuthi siyobizwa ngalo, ukuthi singamaNazaretha. Into yokuqala leyo. Okwesibili, leli bandla uma kukhethwa ubuholi kokhethwa bonke abagcotshwa 50-50, amakhosikazi nabesilisa. Abantu besifazane, kunabantu besifazane abane leadership ability ongeke uze uyingabaze. Uma ungase uye eParliament uthathe abantu abanjengomesi Sinqabula, uyabona ukuthi unkosikazi nje lo, kodwa uyiminister ephethe amasosha. Noma ekhuluma uyabona ukuthi unkosikazi akuyona nje into eyisiyaphungana umgwaqo, inkosikazi. Kodwa kulokhu kwasuka koMandela kuze kube manje na uphethe, uyambona ukuthi kodwa kuphethe unkosikazi.
Uma uya kwaNkosazana Zuma uyabona ukuthi inkosikazi lena. Akusena umuntu ongazi ukuthi hayi uma kuthiwa khona amakhosikazi uyazi ukuthi inkosikazi yini. Uma kufanele ukuthi ehloniphe uyazi ukuthi kuphi lapho kufanele ehloniphe khona. Kodwa uyiminister uphethe izwe. Uma leli bandla seqondile ayovela amakhosikazi afana noMesi Sinqabula, ayovela amakhosikazi afana nonkosikazi Dlamini. Uma lokunazathi seqondile bekhethe inkosi belide leli bandla. Angikwazi ukuthi ngithi leli bandla ngeke lilidwe inkosikazi ngoba amakhosikazi alida ibandla. Amakhosikazi awulida uIsrael, uDeborah walida. Uma ungathi ufunde yonke into kaDeborah you will be shocked ukuthi what type of a woman was Deborah. Kodwa wayenkosikazi, kodwa ewumprofethikazi. Manje ke uma ngabe ubaba mkhulu ethi angiqondise leli bandla, nginikezwe uyena igunya lokuthi ngiqondise leli bandla, ngizokwesabani ukuliqondisa? Ngizokwesabani ukuthi ngikhulume ngosuku lwakhe? Ngoba ingilosi intshela ukuthi lokhu kwavela kubaba mkhulu. Ngakho-ke baba mkhulu ngikhuluma Nkosi phambi kwakho ukuthi leli bandla ngicela ukuba ngiliqondise njengoba nangithuma ukuthi ngiliqondise. Ngoba kuze isikhathi ukuthi zonke lezi zinto engikhulumayo zoba imiqingo yezincwadi ezoba ama-guidelines ukuthi ibandla likaNkulunkulu lihamba kanjani. Ngoba mina kufike ingilosi kimi yangifundisa, yangitshela ukuthi lento kaNkulunkulu iphathe kanje, iphathe kanje, iphathe kanje, iphathe kanje. Yangitshela ukuthi ayikho into wrong ekuthenini umuntu wesifazane ehola ibandla. In any event ingilosi mina engihamba nayo ingilosi yomuntu wesifazane. Uhlaleleni ingilosi yomuntu wesifazane. Nobaba mkhulu wayehamba ingilosi yasemampondweni kwakuyingilosi yomuntu wesifazane. Angiyazi enye kodwa ingilosi yasemampondweni kwakuyingilosi yomuntu wesifazane. Angazi noma zikhona ingilosi zabantu besilisa, kodwa mangithatha izithombe ngihlale ngibona zonke ingilosi kungabantu besifazane. Ngisho ukugqoka angaze ngiyibone ingilosi ifake ibhlukwa. Ngiyibone njena ingilosi zingabantu besifazane, kodwa angisho ukuthi azikho zabesilisa, kodwa angikaze ngiyibone. Mina ngiphethwe ingilosi yomuntu wesifazane. Manje ngizosho kanjani ukuthi akakwazi umuntu wesifazane ukuhola ibandla kodwa ngiphethwe ingilosi yomuntu wesifazane? And I cannot choose ukuthi hayi angifuni ingilosi yomuntu wesifazane, ngifuna ingilosi yomuntu wesilisa. Ngazini ngeingilosi. Laba babeqhamuke sebekhuluma ngokuthi umuntu wesifazane akakwazi ukuphatha ibandla. Bazini? Yini abayazi ngendaba kaNkulunkulu? Njengoba nakho nje kunamakhosikazi awu-5 ayephethe engabaprofethikazi. What do they say about that? Why wrong uNkulunkulu? Maphela umuntu omprofethikazi umuntu okhuluma noNkulunkulu. Why lo uNkulunkulu ukuthi elethe abantu besifazane ukuthi beholele libandla? Why wrong? Ngakho-ke ngifisa ukuba bonke abantu kusukela namhlanje bazi ukuthi leli ibandla likaNkulunkulu. Njengoba lingile kaNkulunkulu akusilona ibandla inkolo. Liyafana neIslam. Inkolo eyogcwala umhlaba wonke ubuNazaretha. Phambi kwethu kuhamba ingilosi njengoba ehamba phambi koMose. Igama layo uhlaleleni. Iyona engifundise yonke indaba kaNkulunkulu. Iyona engixhumanisa nabantu basezulwini. Iyona engixhumanisa noNkulunkulu. Ngakho-ke lezi zinto engikhulumayo angizenyezi ngazo ngoba ngithunywe ezulwini ukuthi ngizikhulume. Inkosi busise lokho ekuzweni. Asithandaze. Baba Nkosi yamakhosi,
Siyabonga umusa wakho nothando lakho. Wena osigcinile ngaleli Sabatha. Nkosi, ngibika ukuthi umsebenzi wakho soqalile. Umsebenzi wokuqondisa ubuNazaretha bakho. Ngathunywa nguwe Nkosi ukuthi lobo buNazaretha ngibuqondise. Ngathunywa inkosi ubaba ilanga ukuthi angimakhele indlu kaJehova. Ngimakhele ibandla likaJehova. Kuleli bandla ngifundisa abantu ukuthi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ukhonzwa kanjani. Ngimkhonzile Nkosi. Ngabafundisa abantu ukuthi ukhonzwa kanjani. Kodwa Nkosi ngiyabika ukuthi amaNazaretha ahlale ngithuka. Angibiza ngayo yonke into. Ngiyabika Nkosi ukuthi inzalo yakho iyangithuka. Baningi baba abafisa nokuthi ngife. Ababeza mina ukuthi bengibulale. Ngicela Nkosi uba ngivikele nguwe. Ngoba ngithunywe nguwe ukuthi ngenze lo msebenzi. Ngibika ukuthi inzalo yakho ihlale ithuka inyanga yezulu. Umntanakho umprofethi owabekwa nguwe phambi kwamaNazaretha. Kodwa inzalo yakho iyamthuka, ithuka uyise. Noma ngibakhuza abezwa. Ngicela Nkosi uba labo ababethuka ubaba inyanga yezulu bavelelwe ngokubi. Befukanyelwe ingubo yesililo. Ngoba bayisiqalekiso emhlabeni nasezulwini. Akakho umuntu ongathuka uyise eme. Akakho Nkosi umuntu ongathuka umuntu onjengobaba inyanga yezulu. Esitshelwe ingilosi ukuthi umprofethi wasezulwini eme. Zibonakalise baba mkhulu ukuthi laba abantwana abenza lezo zinto bayisiqalekiso. Nkosi ngicela ukuthi ubuNazaretha bakho owakushumayela usemhlabeni kungapheli. Kube nguwena ohamba phambi kwakho. Umoya wakho uphinde kasikhombisa kithi uhlale phakathi kwethu. Usiphe amandla ukuthi lenkolo owayiqala lapha emhlabeni uthunywe uNkulunkulu ingapheli yande igcwale umhlaba wonke. UbuNazaretha bonke baziwe ukuthi wena Nkosi wathunywa ezulwini ukuthi uzosebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Nami Nkosi mangisela lapha emhlabeni ngicela ukuthi amandla nomoya wasezulwini nguphiwe nguwe. Njengo Elisha ephiwa umoya wasezulwini nguElijah. Nami ngicela ukuthi umoya wakho uhlale kimi. Ungivikele kumaNazaretha. Ungivikele nasenzalweni yakho efuna ukuthi lobu buNazaretha iqede. Engaboni lutho oluhle kodwa eyifunela yona. Konke lokho Nkosi ngicela ngakho igama manje kuze luphathe. Amen.